Ngiyakutshela mina wayibona qala imall u6 wangishayela khona. Ngaze ngashutha phambi kwe-entrance hawe ma. Hayi inhle kanje. Usuqamba amanga. Imina owayibona qala imall ngafika ngabo 5. Futhi ngaze ngabona mina nje yakhona. Hawu kahle nje. Akwazi. Mina wayibona qala sisimall. And I got a special price for being a first customer. Ukuthi wena uhlule ukuvuma njengenjwayelo. Usuqamba amanga. Ngasiqedela le. Cha ngitshengisa isithombe wasishutha phambi kwe-entrance. Hawu. Isithombe? Isithombe. Imagi ngisibheke ima. Oh, ngathi ngasidelete hasi. Uyazibona ke uba igama le-manager akhona. Hayibo. Sengikhohliwe. Manje wena usho ukuthi sengabambani namagama ama-manager engawazi mina. Hayibo. Cabanga ngaba phela ubhuti manager lapha athi ngimfonele ngimbuza ukuthi ubani wafika kuqala phe mall. Nanguthi nayi Yaring. Sawona futhi. Yebo, sekubuza ukuthi yena ubani owafika kuqala phe mall. Sanda kuvula. Yebo. Ngiyabonga. Sebenze kahle nawe. Yebo. Angabe phela ubhuti uthi yena umuntu afika kuqala phe mall kwakuyisisi futhi wafika ngabo 4 ekseni. Hawu. Okay. Ngiyacela uqamba amanga ukuthi ke vele emaqinisweni angazi ngaye mall. Aze sengiqala ukuthama. Hawu kahle phela nawe. Cha ngoba phela bengafonela umuntu futhi akukho bhuti oyimanager lapha. Hawu ukhona bo. Seke vele waya wena ke mall. Kodwa silas nontombazana ngikaze ngiyacabanga. Hawu ngiyayishaya isikhali. Buku wena unamanga kakhulu. Cha nawe unamanga hawu. Hayi kahle. Vele simeleni la. Hawu. Lana ngilinde Sekubuyele mina yo. Sikadla ngibizele na. Bengifisa ukukhuluma nawe. Yena sikadla mbandini. Yini kwanza ucanga ukuthi uRata afisa ukukhuluma nawe? Awukahle wena. Rato mfethu, into engithela ukuthi ngifuna ukuxolisa nokuthi ngifisa silungise izinto. Ngiyakuzwa but sushiwe isikhathi. Ngakwazi ukukhuluma nowe Rato eceleni. Bathola ithuba badlala ngapso bazo. Azini lungile. Zohamba. Hawu ima phela. Hello. Ni right. Right. Right now. Ngakhumbula ngenza isilima wena. Wangenza Hayibo. Ungishayelani? Kazi kwenzakalani manje? wena thola wena. Ungayingeni le. Ngikukhonza kabusa ngangena indaba ezingakufuni ngala uzophetha isibhaqo sakho futhi. Sengithula. Ya wena Lirato. Ngakhumbula ngesilima phinda futhi ungenza isilima nje amakhona uzokushaya futhi. Futhi wena. Wangenza isilima. Weza mina wangitshela ukuthi uhlukene noSigelemba. Wangenza mina ukuthi ngibuya noSigelemba kanti uyazi ukuthi uzophinda umthathe la after that. Namanje ngiyaqhamuka umnayi uze uyahleka nje ucathi ngiboni. Okay imachazeni. Yazi kwenzakaleni uSigelemba uyena lokho engincenga. Ngifuna ukuthi mina ngibuyelana naye. Mina bese ngithandana noViva mina. USigelemba lokho engincengisa ngibuyelana ngibanga isicefe la. Oh, wena lo wabenza ukuthi bacabane. Iyona yonke nje lento impangela yakho. Amazwi akhe azwakala kabuhlungu njengempama yakho. Yimina engenza ukuthi bazi balwe. Hayi cha ntombazane, ngiyafisa ukwazi lenyanga oyihambayo. Yazi unamahloni. Hayi akusenani, ungathi ukushaya ngempama. Kapha yini? Hey, okay bye. Ngimyekile lo, yazi bengizomshaya nje mina. Nami ngimyeki bengizomshaya bengineme yodwa impama le. Hawu ngempela
awuthi ngimbize. Hawu ngiyadlala. Hawu havuya igwala bo. Hawu njengabe ufuna ngithole lempama yakho. Hayi ke lalela la girl ungangijwayeleki nje kamina uzoshawa yimina Hawu ngikutshela. ngiyadlala Chow, isubhoya.